Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel Fanyukia. Please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando Nes'thembu family, viewers, fans, and followers. Naindaba. Ngoba phela angithi abanye babuye bengayitholi kahle le eyenzeka kuThando Nes'thembu. Season 6 manje ake sithi sayibongela ifamily ukuthi iqalele reality show yaqhubeka yazafika ku-season 6. Sizoyibala nje izinto ey'ncane. Sizokwenza i-list. Ngizokwenza i-list nginenzele izinto ezinhle esiy'bonile kwi-show nezinye eziyisifundo ezingaqondene nje nesithembu. Sesithatha ngendlela ukuthi sibuke ifamily. Nakho-ke okuvukayo lana ukuthi hayibo manje mase kudlalwa ngathi ngale ndlela senziwe amaxoki, senziwe izingane zikasathane kumayelana nani. Mina ngibuza ukuthi nje njengoba u-season 6 uza u-episode 1 usukhona, uMangwabe-ke noBaba Mseleku baqhubeka kule nto yabo yokuxabana-ke abayenzayo mase kukhona ikhamera, ngoba phela lana kwizinto ezinye abazenzayo ku-social media evelayo kwi-page le-family ba-happy. Mina ngibuza ukuthi nje ngoba bexabana-ke uThando Nes'thembu kuyishow oyithandayo oze uyibuke nangenhliziyo nawe ungasafuni ukususa imizwa yakho ubuke ukuthi phela i-TV show. Awungichazele ukuthi uzozizwa kanjani ubuka uThando Nes'thembu, uMangwabe noBaba Mseleku bakhulumisana kabi, bayaxabana, uMangwabe uyahlina, uyaqhenya, mase kuthi Sunday ubuka iSunday Sexy Love, uMangwabe noBaba Mseleku bakhuluma ngoshukela, bakhuluma ngokudla ukuthi phela manje makwenziwa nje lokhu kuyalivuselela uthando. Hawu, bayahlukana ngapha ku-season 6, ngapha ku-Sunday Sexy Love kushiwo ezinye izinto manje. Kushiwo ukuthi hey ngiyithanda lento uma uyigqokile yabo yabamfishane, lezo zinto lezo ukuthi manje-ke ngizwe ngezwa uMangwabe bembuza umbuzo ukuthi uma idlulile-ke usuku lakho uwenze njani. Hawu, phela manje kuyavela lapha Sunday ukuthi uMangwabe unumber 4 uzinze ukuzinza. Kodwa manje mase sibuya ngapho kuThando Nes'thembu, uMangwabe ubuye engafuni ngisho ukukhuluma. Kuyadlalwa ngathi. Mase ngithi mina-ke angibe serious. Ngoba kwenze njani? Kufanele ukuthi kube yimi ozoba serious. Ngoba phela uma usuka ku-season 1 usufika ku-season 5 sewubonile nje ukuthi kwenziwelani lokhu. Mina sengiyabuza ukuthi kwenziwelani-ke lokhu, sengiphendulani mina-ke. Cha, khona eSouth Africa nje kunomoya ongenile wokuthi uma kwenzeka izinto ezimbi abantu bavele bejabule la ku-social media. Angazi nje ukuthi kwenzeke kanjani, kodwa nje uvele wangena lo moya, ungenile nje ku-social media, kusebenza wona ilento yokuthi nje umuntu uma bemdampile uyotrenda usuku lonke, omunye bayamdivosa sekufanele kutholakala isizathu ngalolo suku ukuthi ngoba nje edivosa uye ogangile, umyeni wakhe ogangile, oyena senemali enkulu, umyeni kwenziwa nje bethi be-announce nje osaziwayo kuphithizeleke ku-social media. Kubhekwe-ke izathu-ke ukuze phela manje lento izwakale-ke, le ndaba iqhubeke nje, iqhube kuze kuphele iwiki, kuze kuphele isonto. Kulobu kushiwo ukuthi hayibo imshiyile indoda, afike nomunye imshiyile indoda, nomunye athi ziyakhala, nomunye athi it ended in tears. Kulobu kuqhubeka-ke kuqhubeka nje kuqhubeka. Abanye futhi abanandaba nokuthi yena nje lona uma sekubhalwe izinto ezingaka uphatheke kanjani. Into yaku-social media-ke. Manje nowenza i-TV show uzothi hayibo hayi phela kithi i-TV show siyenzela bona labantu. Asiyithathe-ke lento siyenze ibhizinisi. Ibe ibhizinisi-ke ngaleyo ndlela. Manje wona masofuna mina ngikhuluma sofuna ukuthi ngiyenze ibe serious into engiyibonayo ukuthi isukelaphi. Isukela kulento yokuthi thina asisiney'nhliziyo ezimbi la ku-social media. Umuntu uma iveza into enhle asijabule, sivele nje siquleke noma sibe abantu abathule ngathi sithandaza umthandazo omude. Kuthi mhla eseveza ukuthi kuyangibhedela sivuke sonke same time sibuye sithi hayibo Shem, we are here for you, Shem, sending love, sending hugs. Kuthi hawu, ngesikhathi engijabula labantu bebekuphi mase kunomuntu ebuye ethi hayi banjalo-ke abantu. Mina bengibuza ukuthi umuzwa wakho ukwenze njani, uzokwenze njani. Season 6 uMangwabe noBaba Mseleku bayalwa lapha-ka
Kwi-Sunday Sexy Love le yaTumi Morake bakhuluma ngezinto ezenziwa ebedroom abantu abathandanayo ukuthi kwenziwani, ama-tips nezinto-ke lezi ezenza ukuthi igazi ligijime. Sengiyibuza ukuthi wena uzokhetha kuphi? Uzokhetha ukuthi ucasuke ukhulume kabi la usho izinto ongasafanele ukuthi uzisho ngonkosikazi ohleli emshadweni nalo baba axabana naye ngoba nakho usebenza i-TV show, bengikushiya nalawo mazwi-ke. Enye into mangenza lama-reviews ngikhuluma into engiyibonile, ngizoyihleba ngenye indlela eqondile, ngiyihlebe ngendlela eseceleni, ngihlebe ngendlela ebhedayo ngelinye ilanga, kodwa ngibuye ngifayele i-motivation ephuma kosaziwayo, sikhulume into e-serious maye khona engifuna ukuyi-addressa e-serious. Mina nawe-ke asibe yifamily ngoba uma kuyifamily noma ubhede umuntu wakini uyamthanda, sibe sincane isizathu sokuzonda umuntu wakini. Kodwa uma ungayithandi-ke into, uma ungayithandi into engiyenzayo, dlula bakithi, ungazicasuli, ungenzi nje into ezodina nawe, plus-ke isikhathi sakho. Thank you so much for your love and support. I love you and appreciate you. Ya, ngiyanizwa lapho ku-Facebook uthi nithini ngomuntu wami. Ake niyikhini indeke ningitshele mase niqedile ukuthi awuseziyakhala manje. Nithini? Nintu sengijile. Hey, akasakali kanje asivele siyolala mbhemi ngeke. Hayi asahambe. Uyabona lo engijula naye manje. Uyena ke lo ngangimkhalela ngesikhathi ngizalo.